funguza kutule ba. Ndawo bangasema. Ukhona bengikhona. Waya beno SK. Mazena. Ya matlena manje jonta kuma. Yamaseni bese. Akuyabhora nalapha indawo. Akuyabhora. Iplay kakuwa. Yo. Uma. Oh. Ona ithandana ngakho. Andani. Wathi bhala. Eto SK. Ayo. SK. Zani, isso bem a fundo. Você não vai ligar, cam. Ile ba XP Ifonini. Yazi noma shonisa yayo eyazi la. pesa tinga wale wewe. Yo, ayinamali yazi. Iplaka sindiranga amasiranga batela. Ndio. Angaya bangayive lamajika kafika. Izoyana nami. Ayaza ngiqhela. Asisho bafuna utshaya manje. Hey. Longo. Ngeke kanje ngakho. Ukuseta yami. Then enzana bawo. Ayina ba mafeta kuni wena uJohn. Yo acela uJohn. Yini yami akathe ngatayiqhuma nje lento yakho. Wena na ku 100 njengibachisa. Nayo. So amasiyeke tayami sayibamba later ne. Yani. So tayami nona philo wayana nami ke. Mina nganesi. Yo. Ibu ufuna utshaya masijabo. Asichayi yabona ngingaqheli gaga. Sihlapha kuzo. Siyojonga pha kuzo. Yeah. About me, they don't know, put it on the side. No matter what kind of dark sky, got no fear, he picture